Ququ. Sanibona my sister. Basacela ungithwele sasikhwama lesiya. Oh, 50 rand. Oh, okay. Sokubuza niya soyiphala ekhaya. Hayi nomhlanje. Where Makhe? Sack. Hey wo. Hey yeah, hey wo. Hey. Hey. Yeah. Hello. Yeah, uMakhelwane awunayo file lapho. Inje file. File Makhelwane file. Uzoyenzani nje file? Efile. Awunayo yona. Anginayo. Efile? Hayi, anginayo. Mak.